yona ke Daseno Galaxy TV le ungahamba usichecka lapha nepage lethu ku YouTube channel kusuthi Daseno Galaxy TV noma usearch uthi I know my story. Sizokhuluma ngento ewukhiye empilweni yomuntu, inhlonipho. Khabazela asibingelele baba. Sabingelela baba Mbonambi nakubalaleli. Sibonge kakhulu. Mbonambi siyabonga nabalaleli. Yes. Iphuzu elibaleka kakhulu kunawo wonke. Yes. Iphuzu lenhlonipho. Inhlonipho ihambisana kakhulu nokuthoba. Uyabona Mbonambi masikhuluma iqiniso igama elithi inhlonipho lisemkhakheni eminingi kakhulu. Angaba umuntu uhlanya. Yes. Abe futhi umuntu umbulali. Kodwa kuthiwa inhlonipho. Funa ukuthi mohlangana nomuntu inhlonipho la icaba kwenza. Uhlonipha impela ukuhlonipha. Kodwa masumthintile. Ngempela futhi angagcina ekukhiphile umphefumulo. Kodwa akasukeli. Akabe salawuleka. Kodwa yena akasukeli. Akasukeli. Phela nje mqobo ubhozo. Wamgqobile nje ubhozo. Bese kuba inkinga. Yes. Ebese kuzoba khona inhlonipho yokuthi wena uyakwazi yini ukuzihlonipha wena kuqala ngaphambi kokuthi uhloniphe abanye abantu. Wena ukuyihlonipha wena kuqala nje uyihlonipha. Ake ngilinganise nje njengephuzu lokwenama lobumnandi. Yabona uma ngabe uzwa into imnandi uyizwela wena. Yes. Awuyizweli omunye umuntu. Yes. Ngakho ubumnandi kufanele ukuthi kube obakho ungaphazamisa omunye umuntu. Ubumnandi bakho ungaphazamisa omunye umuntu. Ungaphazamisa ihloniphe wena ngalobumnandi. uNkulunkulu aphinda kuphi futhi lobumnandi nangelinye ilanga. Ungathona ngoba naku umnandi wena namhlanje mina ngiyakhala ngapha bese uthatha ubumnandi umemeze kuzo wonke umuntu uthona namhlanje ujabule. Yes. Ngoba kusasa uma sekushintshela ukujabula uzolwa nabantu. Uthi abakuhloniphi. Uthi abantu abakuhloniphi bayakuhleka mawusenkingeni. Kanti lento iqale ngakuwe. Kanti lento iqale ngakuwe. Yamnandi lamanzi adliwayo. Nakusake sawathinta kancane. Mina ke ngangiphiwe into enhle Mbonambi ukuthi abantu engangihlala nabo babengazi ukuthi ngiyaphuza. Bese manje ukuthi ngasebenzana labantu abamhlophe. Labo bantu abamhlophe cishe ukuphuza bahlelekile. Yes. Ngasephuzweni lenhlonipho. Yeah. Abele ngibadelela kakhulu kodwa inhlonipho bayazi bayiphusha phambili. Kodwa unesikhathi sokwenza izinto zakhe yedwa. Yabona ngafunda mina ukuthi uma ngabe ufuna ukujabulisa wena uphuza wedwa. Yes. Beka ibhodlela lakho la uthulitha wakho la uhamba uzosela inyama la mhlawumbe unomndeni wakho nje uyosela ekhaya inyama kudlonke umuntu oyazi ukuthi uyaphuza uyihlala endlini yakho nalobutshwala ngoba ubutshwala buthandwa wena ufunani uzakhala wena inhlonipho ukuthi ungabona na ingane ukuthi wena mawusuphuzile ubanjani. Inhlonipho leyo yokuqala yokuzihlonipha wena. Yeah. Yes. Uzothi mawuphuma phambi kwabantu emphakathini bazokwethemba ngoba bakazi bakubone wena uhamba ngobuso phansi. Yes. Bakazi futhi bekubona wena uphatha amabhodlela emgaqweni uthuka inhlamba ungazi ukuthi uthuka bani. Iphuzu njalo lelo lenhlonipho. Yeah. Ayithengwa ngamali. Yes. Okushuthi ngamanye amazwi lento yenhlonipho uma uyilandelisisa kahle ineziqhame ezinhle. Neziqhame ezinhle kakhulu indaba yenhlonipho. Ngoba uyazuza ngayo. Yeah, ngoba ngiyabona namhlanje nje usakhuluma kanjalo Khabazela. Especially kwi generation lekhulayo. Usubona ukuthi lento yenhlonipho abaningi abayi understand ukuthi yayenzelwani because usufice nje beyimele emgaqweni beyibambanele kuyijolelwa noma ngathi waqhamuka umuntu omdala abanankinga. Mbonambi inhlonipho masikhuluma iqiniso ayilahlekanga einganeni lahleke kuthina abantu abadala. Yes. Thina uzokhumbula ngekhathi zethu ukuthi TV beyingekho. Yeah. Besixoxelwa inganekwane. Yes. Besazi ngesikhathi esukuthi ugogo ukuthi usekhona. Yeah. Siyolelela inganekwane. Yes. Namhlanje khona ama TV. Yes. Kukhona amafoni. Yes. Ingane nengane iphilela impilo yayo ngoba izobuka lento eyibuka efonini enziwe America ibona ukuthi nansi lento kubalekile ukuthi ngibe endleleni ngiqabulane nomfana ukuze umuntu omdala mangabe edlula simbuke phansi simbuke phezulu ngoba si actor lento actor kuma TV nasemafonini. Lento ke uhulumeni unesandla esikhulu ngiyaxolisa ukukhuluma lokukhulu ngoba sengigadlile vele. Yes. Uhulumeni unesandla esikhulu sokuthi achithe izwe. Yes.
ngesimanga sokuthi afuna ukuthi izingane zethu ziphelelwe inhlonipho ngoba uyazi isizwe masike saphelelwe inhlonipho yes isizwe sesifile vele siphelile yes inhlonipho ke ikuthina nje benguni ikuthina nje benguni kodwa manje lemfundiso efakwa nje kuma social media naseyinganeni ama TV iyona ke into ezoqeda kakhulu inhlonipho iphele nya lelizwe lakithi asazi ke noma isazogwemeka yini kodwa yona izingane impela isikhathi esiphila ilama TV namhlanje kwazi ukuthi uma ufuna uba nemali fanele urobe ulahlekelwa amahloni ungabi nayo inhlonipho uyokhomba umuntu omdala ngesibhamu ucabanga uzophela isikhathi esingakanani inhlonipho ulahleka inhlonipho ilamalungelo afika ulahleka inhlonipho ngoba phela kusho ukuthi amafoni nama TV asathatha indawo yogogo labengane kwayo ibona ke phela gogogo bethi bathemba thina sibakhora uthi ungahlala endleleni uzoba nethumba enqini uzohlala endleleni ngempela yakuzobonakala nje uhlala endleleni yabo exactly namhlanje zihlala khona endleleni ingane uhlofa esikhotheni wena uhambe ngenkathi ufohla la esikhotheni uyasho ngenhliziyo uthi lezi ngane ukhuluma indlela okhuluma ngayo vele seyifile ngoba vele usugadlile ngoba umuntu akagadli ngokuthi azakhiphe ngomlomo kodwa ugadla ngenhliziyo umuntu omdala esegudlukile endleleni ogudlukela lezi ngane ezenza amanyala avela kugadla umzali ngenhliziyo kanti akazi ukuthi useshaya ngempela enqebeni ivuthuka ingane same time kodwa angabonakala ihambe nako ukufa emva kwenyanga nezimbalwa ingane iyancwatshwa ngoba isiqalekiso phela asingeni same time njengomjovo ingako singena manje kanti sokushaya ingako sifa sibancane uthi ushembe ingako sifa sibancane ngoba sigcina umthetho wokuhlonipha uyihlona nyoko yes manje nje abazali bakho bathi asizalanga lutho sekuphelile ngako uthola ukuthi sisabafana simile nathi emgaqweni siyaqokozela phela nathi emgaqweni siyaqokozela nathi abafanyana abancane ngasetolo uqhamuka ihezi yes umdadonsa unwele ekhanda kunya donsa unwele ekhanda uthola ukuthi nyaka akho sakhuluma indaba ngiyakhumbula impela ngenkathi sisafunda naseykoleni uqhamuka ihezi sasambe eceleni kwendlela sibhekele singayibheki ungayibheki ihezi bese udonsa unwele ekhanda uthola ubhekele udonsa unwele ekhanda izidlule babeyazi lento abantu abadala yes abantu abadala kodwa ngokufika kwe-social media kanye nama TV kwashabalala konke uyabona futhi mangizoqhubeka kanje ngeke libe khona ikhehle ngeke libe khona ngeke libe khona ikhehle yabona nje thina ayagcina ngathi amagama azogcina ngathi manganakiwe ayazogcina because mawuyibuka impilo iya ngokwehlela yabona nje manje kade sinabantu abakwazi ukuthi bafike ku120 manje yehla manje sekuthiwa hayi impela ukhehlezekile umuntu mangabe la ko80 70 kuyaphansi inkinga sayikhohlisa ngayo mbonambi ezingeni lenhlonipho ukuthi bathi abantu bazothatha ingane bayifake esikoleni inhlonipho ifundwa ekhaya wena mzali ufanele uyifundisele ingane yakho inhlonipho yebo inhlonipho ube nesiqiniseko sokuthi lento ifundisa ingane yakho iyayenza ungathi wena umzali bese uthi ingane yakamakhelwane naye yakwenza lokho kusho nale yakho fanele ikwenze le ngane yale ekhaya ngoba uhleli nje la uthemba isikole ukuthi kufundiswa ingane yakho awazi ifundiswa cha ingane lapha niyofundisa ukuthi ayingalambi yes ayifundi inhlonipho nebasic yasekhaya ngithi ingane lapha akulinganisele nje njengalento eyenziwayo kunalento eyenziwayo nje uyabona nami nje angifundile impela futhi angisho ukuthi khona engikwaziyo kodwa mina mase kuthiwa ngilawule ezeyikole ngeke ngifundise ingane zamantombazane nezabafana eklasini elilodwa ungayifundisana ingane yentombazane nomfana eklasini elilodwa ayikho leyo mfundo leyo imfundo yasesihogweni echithekile leyo ngeke uzoba ufundisa ubulili obodwa ndawonye eklasini mawufuna ukufundisa isizwe wakhe isizwe ngesikole thatha ingane zabafana zibe neclass lazo nengane zamantombazane zibe neclass lazo ingane zabafana ifundiswe insizwa uthisha wesilisa ingane zamantombazane ifundiswe uthisha wesifazane uyobuya sakha ke lapha isizwe uyobuya ke inhlonipho mzukwane uhulumeni wenza leyo nto kodwa nje kwamanje usalichitha uhulumeni umengenhle ukuthi izingane azibe protected but othisha ba protect ubani the way ingane zigqoka ngakhona ake ngikutshele nje mina ngento esobala nje kodwa abaningi vele bazoyigxeka bazoyisola ngoba abantu abakwazi ukubhekisisa injalo mina ngeke ngasibona isidingo sokuthi ungaqhamuka imoto yabezempilo kumemezela umuntu wesifazane ethi amadoda ayasoka fanele ayasoka amadoda kumemezela umuntu wesifazane hlanganaphi nokusoka ngokumthetho inhlonipho kuphela inhlonipho yes mina ngazi ukuthi insizwe isokwa ezinye
insizwe ekhuluma ngaleyo nto abakhuluma abantu besifazana kanti bahlanganaphi ngoba nathi khona izinto esingayikhulumi zabo. Uma ngase umuntu azazi ukuthi ugijima liphi ibanga kuyiphi futhi indawo iyona into yodala ukuthi inhlonipho ibe khona. Kodwa mangisathi umuntu wesifazana nowesilisa kuyalingana hayi akekho umuntu ongalingana nendoda. Indoda isilwane futhi umuntu wesifazana kuyaza lingana futhi nendoda akuhlonishwane nje kahle kwazi ukuthi indoda umuntu wesifazana uyobuya ke inhlonipho ezweni lakithi. Abesifazane babe ngakwesokunxele amadoda abe ngakwesokudla kungabe sibivana ukuthi kuhlanganwa ndawonye. Cha mawusenza njalo uyiphakile. Ungahambe uyosichecka lapha nepage lethu YouTube channel ufike useshe uthi Dasenuk Galaxy TV noma uthi I Know My Story. Khabazela sesizoyivala itopic yethu le yenhlonipho ngoba singafuni ukukhuluma ama topic abe made kakhulu because sifuna inkulumo isheshe ifinyelele kumuntu olalela. Manje ke lento ke eyenza ukuthi igeneration yamanje nje ukuchaza ukuthi ngeke saba khona amakhehla. Yini lento mhlambe engakwazi ukuvikela le generation kutheni ikhule nayo igcine sifika kwisigaba sabantu abadala ngenxa yenhlonipho le sisakhuluma ngayo? Uyabona Mbonambi masikhuluma nje iqinisele imsulwa. Yebo abantu abaye ngancane. Ngoba abantu abawona amanzi. Kodwa mangase sibuyele emasisweni. Sifune iqiniso lokuthi konje njengoba isizukulwane sakudala sasiguga baze bafike ko 100 abantu babenze njani, kwakwenziwa yini lokho. Uma ukuthi isizwe yayingekho indlala esizweni kwakwenziwa yini lokho. Yilokho phela ayikho enye into kumele mazibuye emasisweni. Zibuyele emasisweni. Akukho mfuthu okunye okuyosiza lesizwe sakithi ukuthi thina siyithande thina masike sayithanda thina sizobuyela kithina sizobuyela entweni masibuyele ke kuthina noNkulunkulu futhi uvele ubuyele kuthina ngoba ukithi vele. Siyabona namhlanje impela i-technology nama TV nazo zonke izinto njobe echaza ukhabazela ayizilibulele izwe because usuya ubone nje ukuthi le technology khabazela ikhiqize namavila. Angithi ke Mbonambi technology kahle angeke sisole kakhulu. Solomon ngingahamba ngenyawo ngibe namaqhugwane ekhaya libe clinic cekela libe notshani ngiyahlaba ekhaya ngigcinisa batha ngenza yonke into efanele eyumgogodla wempilo yami nenkolelo yami ukuthi abantu bakudala babephiliswa yini bese ngiyangena futhi ku technology kodwa ngingabi nazo inkinga. Cha ngoba izongibusa mina uzobebusa yona. Wena uzobubusa manje abantu banamhlanje babuswa yiyona. Makuphela ugesi nomuntu ufana uyantingasha bhocobala ubona ukuthi kuphelile ngomuntu manje umuntu sewumuntu ngogesi. Elami lokuvala nje lithi azibuyele emasisweni. Sicela ukuhambe kuyosesha lapha ku YouTube channel ufike uthi Dasenuk Galaxy TV noma uthi I Know My Story. Ku TikTok uzohambe uyobheka lapha useshe uthi Mabhodla. Ungasifonela ke nambeni ethi 0848015007 njalo njalo.